Nina benkashana kamenze yaphuza umlaza ngameva nina bendlonhle nophapha ekhanda nina bendlovena amandla enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika sibingelele le iBlack Life TV igama lohlelo ke indoda ayikhali igama lami King Sichaka ngolapha kaluqa ngithemba ukuthi niyaphila nikahle ey'ngane zakwethu kulonyaka ka2025 isizini yethu ke le esiya ngasemaphethelweni sizoyivala ndethaqa sivule usizini 2 la sizobheka khona ukuqhubeka kodaba lonke kuyaphambili asazi ukuthi abantu bafuna sixoxe ngani kusizini 2 ngaqala nesibhalele sizwe ukuthi nifuna sikhulume ngani kodwa for today sinesihambeli sethu sizoxoxa ngodaba lwaso la kwindoda ayikhali asizwe ukuthi ubani ubhuti osivakashele namhlanje mfowethu phela phothe sikhona njani sikhona nathi ngane kwethu ubani lo uSandile wamthiya Endwedwe Endwedwe ngendwedwe la ukhulele khona mfowethu ila ngikhulele khona okay mhlambe usithathe nje usibeke emnganeni bakho mfowethu ukhula Endwedwe impilo yakho nje yobujongo konke kuyali yebo ngizoqala nje baba ngenkulu inhlonipho mina nguSandile wamthiya Endwedwe endaweni yaseHomisi ngikhulele khona ngashonelwa abazali ogogo ngase kusala mina nabafowethu mina ngimdala ekhaya okay okay bo abazali bashone nje ukulandelana nogogo konke konke nomalume bese siba 14 ha mana ke no 14 masibana nezingane zakwenu sasu 14 o-auntie omalume kodwa asisele manje siba u4 izingane kama eziselinami shuthi o-auntie omalume ogogo abazali bonke badlula emhlabeni hawu mfowethu yebo lento yenzeka usafunda noma usafundi yenzeka ngisafunda ngenxa yomsebenzi ke engikuwona wabantu abadala oh yeah lento yasiyangihlupha ke yasiyangikhipha ke esikoleni ngoba nomayo ushona kwakhe washona ngendlela engahlelekile nje kahle ngoba umayo behlala khona la kaMasho mehlala kaMasho engasiye umuntu osinakile enaka ini state father emva kalokho leyo nto ingase ucaca ukuthi isikole efake ngisiyeke okay kanti isikole ngisiyeka nje kanti kunento ekhona ngiyanjalo so uma omunye umuntu ekulalela lapha ekhaya ekubhekile njengamanje ukuthi uthi usebenza abantu abadala uyayibuza uyisangoma umthandazi uyinyanga uyini la emsebenzini abantu abadala umsebenzi spiritually ngumthandazi ngisebenzisa konke ngaphansi kokholo laseziyoni yebo okay nje phaqa ke all right so mfowethu emva kokushona kwabazali noma ukushona abantu abadala ekhaya impilo yakhetha kubeka phi impilo yabanzima kakhulu ekubeni ekuthiwa ngangumuntu ongakholwa ngabe mhlambe ngisigebengu mhlambe ngiyaphuza kodwa ngabe senengathi mina ngoba uma akasinakile ongcono ngibakhulise khona ngimncane mina baba ngiyakwazi ukuhlala emobeni nezingane ngingakabi ngaka izingane efanele ikhule besihlala thina emobeni ngikhipha izingane ngoba bekunesimoba ekhaya ngikhipha ngiyithi bafethu nawe siswami ngena lana sidla umoba uzobe indumbu bengamakhasi ngoba akekho umuntu wayesinakile ngaleso sikhathi niphila nje ngokudla umoba siphila ngokudla umoba noma sicele kamakhelwane uma sicela kamakhelwane nakhona sesibange sicefe kakhulu ngani sizocela njalo bagcina ukuthi mesiqhamuka omakhelwane benze njani besane bevela eminyango uma ukutholile lokho wawujabula uma uthola impuphu mina baba ngiyakwazi ukudla inkobe enilwane nawo umuntu wasemakhaya kuba nezimo ezikephoqa ukuthi ufake into something iswini kodwa ngenxa yesizathu ukuthi nganginethemba ukuthi lezi ngane egcineni zokhula zakhula futhi uma zikhula lesi siphiwe nginaso savela ngina 13 years uma sivela ngaqala ukusebenza abantu uma ngisebenza abantu kwase kuguquka abanye yenzeka lento bakhona imndeni omkhulu umndeni omkhulu ngenxa ukuthi ongazwani nabasekhaya kukhona izinto zakudala zokulwa kanjalo nezinkomo kanjalo kodwa ngathi mina nizokhula noma kunje ngase ngibambelela enkonzweni uma ngibambelela enkonzweni kwase kuba inkinga kwami angazi ukuthi ubani ozongisiza
ngoba lento iqala kwayo iqala ngokuthi uma ngilele isiphiwo sivela kanjani kumdali. Uma ngilele ngabona inkungu ingena phambi komnyango, uma ingena kanti sekuyisiphiwo isona sithunywa leso. Kungena nibodi? Kungena inkungu endlini. Inkungu, okay, yes. yeah. As a spiritually is umoya loyo. Oh yeah. Uma ungena lo moya kwase ngibona izinto zabantu ezifihlakele. Oh yeah. Khathi ishintsha lento yangishintshela esontweni ngimncane. Uma ngisesontweni mengikhumbula kahle khona ubaba wayegula. Makuthiwa kuyathandazwa kube khona into engitshena ukuthi lo baba uzodlula emhlabeni. Uma edlula emhlabeni nangempela ila khona waqala khona umsebenzi wami wavuleka kanjalo. Khona ngingaphelelisile ngoba cha angithwasile kodwa ngenxa espiritual umoya owangena umoya ukhulu wayesebenza ngabantu. Nama angiyanga kothwasa usisi wami uhambile wawuthwasa. Yasishintsha kanjalo ke ikhaya sakwazi ukudla noma yini esithandayo. Yeah. Ngobani owangena wathi ufuna ngiyomenzela igceke ngamenzelwa wanginikeza u3000 sakwazi ukuthenga ukudla ekhaya sakwazi ukuba nefridge ugesi ongakabi khona okokuqala sakwazi ukuthenga namasola nama TV safana njengemizi yonke nje yangasekhaya. So mfowethu ekukhuleni kwakho kuyabonakala uthi wawuneminyaka ewu13 uqala ukuboniswa uqala nokusiza abantu. Vele ikufica lo 13 years nje usuke walala emobeni naye ingane zakwenu noma wahlala emobeni ngenxa ukuthi wawuthi mangabe ubona ukuthi indlala imingenhla ubathathe babeke emobethi dlanini la bafowethu nizokwazi ukuqina baphila futhi. Baphila bakhulile baqeda nje isikole. So usukhulile ke manje nakho ekhaya seqala ukuba ngconywana ingqondo iyaqhubeka iyaphambili. Luqala laphi udaba lwakho? Udaba lwami lijulile lujule kakhulu ngoba ekhaya bekumuzi odelelekile. Sure. Uma udelelekile kudingakala ukuthi hlezi hlekwa. Ngibileke nomuntu wesifazane ngimthola namanje sisathandana ngasho ukuthi sisathandana. Yeah. Kodwa ukuthandana kwethu kunama challenge phakathi. Yeah. Uma kunama challenge siyathandana ngamthola futhi ngisemncane 2016 ngimthola ufundile mina ngifundanga. Leyo nto leyo iyalimaza egcineni uthola umuntu ofundile nongafundile mina ngisho unqisela impepho ngibhizi ngisebenzana nabantu. I-challenge yami ila kumuntu wesifazane ngenxa ukuthi ngangaphansi kwencindezi ithi mina ngifuna abesekhaya. Yeah. Akwazanga ukuthi yena abesekhaya ngani ngenxa yomsebenzi awusebenzayo ukuthi bamnqabela i-transfer. Uma bemnqabela i-transfer akakwazi ukuba full time ekhaya. Yes. Lonto yangihlukumeza ngoba naye wathi Mthiya ase uwenze something ekhaya mina ngingaba seduze kwakho. Ngithe ngithola inkomo ngawo umsebenzi ngayihambisa kubo. Uma ngihambisa kubo hayi kwaba mnandi kwakekizwa ngoba ngani ngangicela ukuthi mina ngicela ukuthi ngivele ngicela ukuthi ngingaveli ngoba ngingenayo imali ngaleso sikhathi. Ngabuya futhi ngashawe nayi lockdown. I-lockdown kwaba nzima umsebenzi wathula nje nawo impela ngoba abantu babengenayo ukulungisa izinto. Emva kalokho kwavuleleka kwase kuba nenkinga ke phezulu kumuzi wasekhaya sibangwa indawo kanjalo induna. Emva kalokho ikhaya libalekile ngomuntu wesifazane. Yebo. Uba indoda mayikhona umuntu wesifazane ngihambisele izinkomo ekhweni kube mnandi waphela unyaka. Mina ukuthatha kwami inkomo baba ngangithatha ngoba angithi ngiyokhanda ubuhlobo kanti ukukhanda kwami ubuhlobo ngizilimaza mina. Wena Zazala ke inkomo zaba u6. Uma zizala lezi inkomo ziba u6 ekubeni nginaka ingane zasekhaya nabafowethu kuyangqilaza nokwakha ngiyakha. Uyaphela umuzi ngala ngoba ngithi ngenzela yena uthi mefika afike ekhaya elikunjani elifudumele. Kodwa njengamanje kuyikhona okungihlukumeza kakhulu akanaso isikhathi sami. Noma usukhokhile le nkomo ekhokha Palestine noma sengikhokhile akanaso isikhathi sami okubi kakhulu
ngamfice nezingane. Mina anginazo izingane. Awunayo ngisho ngaphandle? Anginayo ngisho ngaphandle. Zingake ezakhe? Ezakhe zo-2. Yo. Ngoba ngangize ngothanda ukuthi ngangize ngokuthi ngiyiphara. Ngifuna mina into enhle nasedalweni nakubantu ngoba ungayiphatha inkonzo uma ungenaye umuntu wesifazane ukubizwa ngumfundisi futhi uyiphara. Mina ngiyangifuna ukuthi isithombe sami kodwa sibe sihle emphakathini. Umfundisi vele. Ngisho kanjalo ukuthi ngimfundisi kodwa ngenxa yokuthi ukhololwa ngofakile. Kuyenzeka ukuthi ufake ukhololwa kanti awunalo ucopho. Uthothi inkulumo yakho umikhuluma kubantu bengaphenduki. Angiqondile ukuhlasela abafundisi kodwa into abeke beyenze wena umuhle nabo abafundisi ungayifakile iringi. Intshumayelo yabo igxila kuwena kakhulu kodwa ngenxa yokuthi uthi angikho lapho. Ngila kubantu basekhweni kakhulu. Abantu basekhweni ba right babantu abakholwayo kakhulu. Uma bekholwa ngiyakwazi mina baba ukuhlala ekhweni. Ngihlalile mina ekhweni kakhulu. Bangithwala kodwa kujika manje kehla. Uma kujika manje ngisebenzile la kaMashu. Uma ngihlala kaMashu bangishisela indlu. Kwasha u4000 kwasha ingubo kwasha ID ngasala ngingenalutho yoqoka. Mengikhumbula kahle beku 2017 kuvuka umona wabantu ngoba into eyinqatha kakhulu abantu kuyenzeka ukuthi usize umuntu kanti umuntu uhamba kumuntu omunye mase efika yena ayejika ngale ndaba athi wena uthenga leyo nto leyasikhoza ukuthi bengishisele yonke indlu ngasala ngingenalutho kodwa ngenxa ukuthi ngangenkonzweni ama Eastern ngaqhubeka ngama Eastern ngahamba futhi ngaye enkonzweni ngabuya futhi ngoba ngase ngifonela bethi hayi sizokubulala ngoba phela wena ushise izindlu ngoba ngangishiye mina umfowethu endlini ngathi mfowethu ngicela ungigadela la uzolala endlini yami ngize ngibuye ngomsombuluko. Umfowethu naye wabona ngomlilo ukuthi uqhamuka kwabaleka kanjalo. Ngisho ukuthi abantu basekhweni bona ngiyabathanda kodwa ngenxa yesimo sosiko nabake bekelwe beke ngiyal understand kodwa lukuhlungu. Okuhlungu khona konke ngikhiphile mina inkomo ekhweni kuba nzima. Ugogo uma wakhe uyangithanda kakhulu ubhuti wakhe uyibishop. Bishop kuba mnandi kahle kodwa lo ngakimina akabi njengomuntu wesifazane ngoba ngithi ngihleli naye anqini lamandiya asengenisile ngobani amandiya awuthatha angikuze cishe kushaya ngisho ukuze ngaze kuse kumele indlela likhuluma isiZulu kungena elinye kanjalo nje manje leyo nto iyangihlukumeza kakhulu ngeke ukuthi mina ngingize kuwena ngoba awunasikhathi sokuthi ube sekhaya full time ngizileke kuwena kodwa wena futhi awunginaki angibeli ngisho amanzi okugeza mhlawumbe ngizoze kubone ngabo 11 ebusuku ukubo ngikubo imini yonke uhlala wedwa endlini elaweni imini yonke mina ngihlalele nje uhleli nomndeni wakhe imake udabula njalo kanti mawusuku uzomvakashela nisuxoxe noba naye noma usuxoxe nabanye akubona ukuthi thushu cha phela angithi mina ngiyamfonela ngithi ngiyeza esendleleni akujabulele lokho ngoba izingane zakhe izingane zami ngiyayithanda ngoba ngangifundise khona wathiwa wathi ukhulu kumina uma uthanda umuntu umthande konke nje nokwakhe. Uma ngimthanda ngoba ngiyakwazi ukuthengela izingane zakhe ngoba zifunda ngiyakwazi futhi nako umnakekela emva kwalokho yena wathi ngoyithola mhla ingane sengimile esangweni ngathi manje sibe nengane unazo kodwa ezimbili ayithola ngingashongo ukuthi ngongasho ukuthi manje kuwena usukhiphe imfalakahlana sekuthiwa qala ukuthi kuzokhipha ithola ingane eyodwa ngifake mengivuma nengane manje iyona into engihlukumezayo kakhulu ngoba ekhweni bathi sebedelile izinkomo futhi ngoba nginazo ezinye inkomo bathi abasafuna inkomo bona sebedelile nje izona mina umsebenzi wami sengingama esangweni ngiyayibuza into eyodwa ngizoma kanjani esangweni ngoba phela nangu umuntu akanaso isikhathi nami mengenaso isikhathi nami
ngingadrayisa namhlanje ngithi ngiyaya kuyena ngifike same mengifika futhi kwenzeke same thing futhi leyo nto iyayishaya inhliziyo lo muntu usho ukuthi akanaso isikhathi sami. Njengomuntu osebenza ngalezi zinto zokulapha ucabanga ukuthi kulento yenayo kunesichitho? Angicabangi kanjalo Khehla, mina okwami isichitho sidaleka kanje kumuntu uma ungamkhunganga. Mina loya muntu ngamkhunga ngamenza yonke into ngoba naye umuntu kamoya cause noma yena engasebenzi ngabantu kodwa umuntu wemoya. Umuntu wemoya besixabana kudala kakhulu. Into encane ibe enkulu. Lento ijike iguquke. Uma yena evashelwe yikhehla kuzoba kube ngisho ekamerweni engangifuna ukungibona. Ukuthi mase kwehlile futhi umbone ukuthi hayi useyuyena ke manje use right anginikeze futhi lawo attention. Kodwa into ijike nje kule minyaka emibili hayi ngambona ukuthi hayi aseseyena lo muntu awuyena wayekwazi ukuthi mengifika angithela amanzi ngigeze njengomkhwenyana. Yanqena ukuthi wathumela ingane athi amiseleni babweni ukudla. Lonto ngiyibuza enhlizweni ukuthi ngize kuyena noma ngize enganeni. Manje iyona yonke leyo nto leyo iyangicindezela ngoba ngiyamdinga kulila khaya. Imake mfethu ngoba phela njengoba usuwumuntu kanje unelungelo lokukhuluma nabantu basekhweni lakho. Uke wakhuluma nabo ngalolu daba bathi ekhweni ngikhulumile nabo ngithi mina ngicela ukuthi ayeke noma umsebenzi akululanga ukuthi uyekise umuntu ofundisayo ngoba bamnikeza itransfer. Kodwa uthisha uyafundisa. Manje mefundisa abamnikeza itransfer abathi hayi ufundisa kahle lapha yonke into yenza kahle. Mengikhuluma nabantu basekhweni bathi abantu basekhweni ukuze uthathe ngokwakho sicela ume esangweni. Ngoba lento iyahlupha mkhulu ngoba into engibonile mina ukuthi iyabashaya emqondweni beke bathanda ubhuti wakhona ukwathanda ngala mubheka koMbombulu. Le yanto yangilimaza uya kwabo kweMbombulu beyocela. Mina sasivumelene nabantu basekhweni ukuthi mina hayi mengiphethe noma 10,000 ngizokwazi ukuma esangweni ngimemeze ngawo noma ngaphatha u8. Kodwa ukuya kwabo leMbombulu bafika usiko ngale lishintshile. Okay. Uma lishintsha ngale usiko lushintsha ukuthi nomuntu umfice nezingane mhlawumbe ezu3 kodwa must be ukuthi ngisho u20,000 kuyaphezulu ungawukhipha. Mina ngathi sasivumelene ukuthi mina mangikhipha u10 noma u8 ngingakwazi ukuma. Bashintsha emva kokuya lapha. Bashintsha ngokuya laphana ngoba naye owakwami wayehambe nobhuti wakhe. Beyocela. Mase bebuya ngala inkulumo isiyashintsha. Isithi-ke usethi-ke ubhuti wakhe uyabona-ke we-anti ukuthi kwenziwa kanjani mecelwa. Shuthi leyo nto isikhombe ukuthi mina fanele wenza ngendlela efanayo. Ngenze mina ngendlela efanayo ngoba naye ubhuti wakhe wathatha kaShandu. Khona ngala eMbombulu. Manje noma ngithi ngiyayikhalela kubantu basekhweni iyancindezela. Yena uma wakhe akanankinga. Kodwa umuntu oqinisa ikhanda ubhuti. Kusona sonke le story mntaka baba ubuka wena ikhona inhloso kumakoti wakwakho ukuthi mhlambe ngelilanga ayibone esemagcekeni akini ukuyibona inhloso kuyena. Ngiyathini ikhona inhloso uma ikhona inhloso ngoba naye kwengixoxele ethi yazi Mthiya angisafuni ukuhlala la ekhaya. Ngoba ngiyabona ukuthi la ekhaya shawe edonsayo. Mengimbuza mina ukanjani na? Siyabona Mthiya noma kunomcimbi la ekhaya imini engiqhumayo ezimalini. Mthiya ngisacela uma esangweni ngihambe nje straight la ekhaya. Ngisho mengize ekhaya ngozama kumcimbi wenkomo kuphela. Ngikuthakazeleke lawo mazwi. Ukuthi ngiyafisa ngililanga ukuthi kwenzeke. Ngobani lo msebenzi wethu okusebenza abantu abanye bakho ngoba nginazi inkomo abanye bayakhokha abanye abakhokhi. Ngiyohlambisa ngani awukhona umuntu wethi ngicela ungibethelela umcharge leyo mali umcharge ngayo
kube khona umuntu athi ngicela ungimisele inkamba kube khona umuntu athi ngicela uyongigeza lezo zinto lezo athi omunye umuntu ngifuna umuntu induku yakhe induku yidla umnikazi nanso ke la ishaya khona umuntu umumbiza khehla emva kalokho yena umumtshela ukuthi malini uzokhala awona sekuthiwa usuthi ake umnikeza ilist uthi akahambe ayithengela leyo mali isuyingaphezulu kwaleyo oyibizile iliyo nto ke le esigejanisa nabantu esibasebenzayo la ngaphandle ngobani ekugcineni kuba sengathi wena umsebenzi uyadembesela ngawo umuntu noma efika uthi cha ucela ashaya inkomo phansi kuba sengathi umuntu ongenayo inhliziyo kanti nami nginalo uzwelo abantu kwesisikhathi uyamsiza umuntu bese kushaya ngexhaphozi la eminyango ngemoto usehamba ngemoto kodwa akazange futhi ukubonga akazange futhi kuwena azezobonga njengomuntu wamsizayo ngobani iqiniso kufanele kube yiqiniso manje umakoti lo esikhuluma ngaye la yebo umthole vele sefundisa noma ubefunda sathi umthola waba nesandla kumsiza ukuthi afunde noma uyifundela ngemali yakubo ngamthola yena esezosithola isikole sokuyofundisa yes mina ngamphusha ezifundweni zakhe kakhulu mengimphusha ngisho grade wancamela ukuthatha mina kunoma wakhe uma engithatha nama ngikholwanga ngoba wathi yawo uyogreda eThekwini ucela ukuhamba nami ngathi mina hayibo ungakwenza kanjani lokho kukhona umzali wakho yena wasethi hayi uma uthi angihambi nawe ngaze wasiyangithengela futhi ingubo zokugqoka nga right ngahamba ngakhona futhi kwamnandi entweni eningi wenza kahle kodwa into esixabanelayo njengamanje ukubona ongiphethe kabi izinkomo useshintshile manje sibuye sixabanele nenkomo ngoba into eyinkinga ngoba ngahambisa inkomo nje zosisi ngale eyisele ekhaza u12 nangale sebeyahluleka ukuyikhokhela bafuna ukuthi bafuna nabo ukuyisebenzisa ngoba ziyagqilaza ngiyabatshela ukuthi mina into engigqilaza ngala ngoba zo12 inkomo ngikhokha kakhulu ngala uma ngikhokha kakhulu ngeke ngize ngikwazi ukukhokhela naleza ngoba kusho ukuthi phela mina ivoti liyangidla ukuthi leza inkomo ayibhilongi kubona leyo nto futhi iyangihlukumeza sefana manje ngisuke la mekuthiwa inkomo azibuyanga ngihambe mina ngekhweni imake bhuti wena walobola inkomo yakhipha engakapheli zo6 mina ukukhipha kwami inkomo ngakhipha ezo3 zazala zaba bo6 yes so kuwena isikole saba siswele lezo 12 mina ezami zo12 esekhaya ezakho yes engathinti ibona but uthi wena lezi inkomo ukunakekeleka kwazi ukuthi iluse ngendlela kukuwena futhi kukumina futhi ngoba bajike egcineni ngoba ukho yena osibari uyikhokhelile inkomo mekhokhela wathi usekhathele ukuyikhokhela khokhani sibari mayikhokha angithi umelusi uyakhokhelwa oh yeah uma ekhokhelwa umelusi ngoba mina phela usiko lithi kufa ngime esangweni usethi usibara nayo seyayeka ke manje uyikhokhela angibone nami njengendoda uthi ngenza kanjani kanti wena lezi inkomo wayikhipha ngaliphi wayikhipha uthi uyobambisa ihlale khona noma wayikhipha uthi uyoqala ukulobola sekuweza afe ukuthi into uma uyikhipha eqondene namalobolo usuyinika bona sebe uyibona aba in charge ukuthi benza kanjani ngayo cha wena khehla ikanjani lento angithi ngiyaduka ungichaze angithi kuchazele kahle ayike kuthiwa ngifika kini unosisi wakho sure anginalutho ngifika zintandane mengifika ngixoxe nosisi wakho ithi nginenkomo ekanje futhi yonke into oyenzeke phambi kwakhe okay sithandana naye bengakabi nenkomo yonke into oyenzeka phambi kwakhe mina mengifaka siswa ngithi ngiyathanda ukuthi ngikhiphe something yini engayenza saxoxa sabonisana wathi yena zilethe lezi inkomo ngoba ekhaya akukho umuntu njengamanje ngenxa ukuthi ngangifuna ukukhanda ini ubuhlobo ukuthi mina mengize khweni kungabi khona ukulwa uhixihixi kodwa nosibare sikwazi ukucommunicate nabo isadi lenkomo laba kanjalo ke mina inkomo angiyifakanga ngendlela yokulobola wayefaka ngokuxoxisana nosibari ngokuxoxisana nosibari ukuthi mina ngisacela ukuthi ngikhande ubuhlobo
ungathi mawuthi vumbu bathuke mingathi mengithi vumbu noma sebusuku bethuke bethi nasi isigebengu ngezinye indlela lokuqala kwakho amalobola kubanga semthethweni akubanga semthethweni kuyoba semthethweni nini ke masayiphelele kuba semthethweni uma mina ngima esangweni shuthi usisi lo njengoba ebuka amandiya nje ukhona ubambelele lento ukuthi awukame esangweni ubambelele lapho ukuthi mina indaba ngihluleke ukuma esangweni ngesikhathi usaqala ukubeka lezi inkomo lapho wake wakwenza wayenza into eqondile yabona ngaqamba manga abona wayenza kahle kumnandi sijabule futhi mengiza noma efika ekhaya efika kube mnandi uma efika kube mnandi naye ethi hayi ngelilanga mhlamba kume wonyuye kanje angibe ngale kuyena ngithi naye ngizokwenza lokho ngibe khona kube mnandi ushintshe nje wathi guququ hayi kwankoyile ungena kwamandiya leya muntu ebengayithanda iTV aqala uthanda iTV ikhona kubo khona ekhaya kodwa bewumuntu nje ngesiwa amandiya ukubuka amandiya kuze kushaya ebusuku ebe umuntu mebukele izitori ngabo past 8 ku9 siyalala kodwa manje ngiyenza mengihleli ngedwa ayiphumela ehamba ehlele nomndeni wakhe mina ngisale ngedwa ake estimate nje bhuti ukuthi mawusuku ufike kubo ufika sikhatsini 9 ekseni 12 emini isingana nesikhathi akushiya sona sodwa usendini isikhathi engifika ngaso ngoba ngisengibhizi ngabantu la ngoba mina sengihlala la kaMashu ngiye ngisuke la ngabo 4 mhlawumbe ngale ngiyafika ngo past 6 ka 7 mhlawumbe ngabo 8 futhi ngifike mengifika angibingelele kube mnandi me ukuthi nje usuke into yakhe nje ayihambele emva kwalokho athi hayi ngizobe ngikubone ngithi mina hawu kanti ngize kubani mina athi yena hayi uze kumina phela ngisawubukela iTV kanjena nje yo shothi isikhathi sami asikho into ebalekile manje iyakhuluma amamandiya ngaze ngathi ngene ilanga inkulumo engayisola kuyona ngathi ngangidiniwe ithi nazi ngathi ngafa le TV le oyibuka yazi ngaze ngayisola yafa iTV uma ifa iTV kwaya ngamagama ngoba yavese niyabhonqa odongweni hawu yafa saca emva kwalokho abanayo ke attention angithi asayi mandini mengikhona nje kuba mnandi sihlale nomuntu wami sixoxele sicommunicate ezothando wasuka ke ubhuti wakhona ubhuti wakhe vesana wayikhanda awuyabukela back to normal into kanjalo wayona ubhuti wayikhanda wayona ke lento ke manje ibake awafethu ngeke ezeyitolo zethu manje ngesikhathi nenza lolu hlelo nobhuti ukuthi ulethe inkomo sikhona isikhathi esinqunyiwe okungenza ukuthi mhlawumbe usisi uyabona isikhathi siside kakhulu ingakho esenza kanje kwakuthiwa ngalesikhathi ubusuqedile isikhathi sona uma ngisibuka side isikhathi ngoba angaze ngimbambe ejola ngoba mina umuntu ngiyambamba message ola kodwa loya angaze eza angigangele ngoba ngiyambona futhi indlela angiphanisha ngayo ukuthi mina fanele ngime esangweni kumnyama kubomvu abanye ke beke bengicebise bathi hey lo muntu asakuthanda landa inkomo zakho wena futhi wawenza wena into enkulu kabi ukuthi bahambisele inkomo esikhathi samanje abantu abalingana nathi abayikhiphi inkomo umuntu uyakhulelise kanjalo ayishiye kanjalo ahambe mina ngenza iqiniso ngathi mina nakho enginakho njengamanje mfowethu asithembe ukuthi babukele beBlack Life TV emakhaya yaluzo udaba likaBhuti ubhuti ukukhiphile kodwa uyazi ukuthi ukukhipha kwakhe akukho kahle inhlelweni angazi mhlawumbe nina nengcitha buchopho neinzululwazi niyazi ukuthi lezi zinto zenziwa kanjani makuthi mhlawumbe khona ongachaza kangcono uthi nakumakoti
njengamanje uyafika kubo ethi uzomvakashela njengenjwayelo kodwa amshiye from mhlawumbe 6 ntambama uzayibuyela ngo-11 sekuzolala eyibukela amandiya akhuluma isiZulu nje akagqizi qakala ukuthi ukhona asaze kumthombo wenjabulo ukuthi uthola ngendlela noma kwenzakalani. Ezinye zezinto engifisa ukuyibuza webhuti ukuthi mawuthi inkinga inkomo ehambisa lapha lena-ke impela leyodwa-ke yona-ke isekhona-ke ekamereni leyodwa ngoba engakunake nakamandiya nje wakunika leyodwa. Cha mkhulu abona ngenxa yokuthi nami ngisuke sengicasukile uyabuya phela kusuke emandiyeni athi nami vese ngicasukile ngihluthukele ngize ngithi ngoba imoto yami ingakafi bengabe ngishaya imoto khona ebusuku athi yabuya angisekho endlini. Ekamereni unayo attention uthola ukuthi i-attention mina ngisenayo angisekho kwala ayikho bhuti into ongayenza i-attention isingekho endlini. Uyabona umuntu uzoyibulela ngo-11 azokwenzela ukudla ngo-11 hawu udla ngo-11 okanye uzamula wedwa ngobani mina okubeni mina mengifika ngiyombona nezingane ngisuke ngiphathele yonke into azoyidla nezingane mengukuthi kanjani ngiyabona uhleli ngale akangenzeli ngizenzele ngidlele ngigezele ngilalele uzobuya yena athi ufuna leyo attention ngithi mina cha sengilele ngizovuka ekseni ngo4 ngigibela imoto ozoqala ngihambele. Awona njengamanje nginamasonto amathathu ngomfonela naye futhi akafuni uyangibhasa angafuni angimbhazi angimesikholi angenzi lutho lokhu nje kule nto nibanga iyona nto esibangayo kahle. Hayi ngiyakuzwa futhi asibonga kakhulu ukufika nje ulethe udaba la kwesithemba ukuthi isixazululo sovela manje sixoxa qhubeka nabantu bephawula beveza ukuthi bacabanga kanjalo lolu daba. Yebo ngiyabonga. Sibonga kakhulu. Babukele Black Life TV sibonga kakhulu isikhathi senu nokunetheza kwenu nokuhlala nathi la indoda ayikhali indaba eziningi ke nami sengishawa inzululwane manje angeke ngithi qhu ngiyophumula kancane ngibone ukuthi mhlawumbe ukuhamba kwesikhathi masibuya sobuya sekunjani na khona la ku season 1 yethu indoda ayikhali coming soon season 2 uyeza singajabula nje ukuzwa kuwena ukuthi season 2 ufisa sixoxe ngani masithi indoda ayikhali sobe sicile kuphi sizwe kuwena okona namhlanje asibonga kakhulu inkosi nibusise nisale kahle. Amen. Black